Kumele zibe khona. Lalela, uma ungamfuni uJesu, maye kuwe. Oh Jesus. Maye kuwe. Kunjalo. Nawe uhlezi lapho ngaphandle. Ukuthi uJesu awumfuni ngibone lezi zinto zakho, iy'gujana zakho oyithathayo ohamba uyikhokhele kubantu. Oh Jesus. Maye kuwe mhlaba. Oh Jesus. Uthi uJesu awumfuni kulezi nsuku. Zonke lezi zinhlupho kusho ukuthi uzozimela. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Lesi sizwe singamfuni ngisho uNkulunkulu. Bakhetha ukuthi bafuna abantu okhothamela abantu. uNkulunkulu abamfuni. Oh Jesus. So uma uthi manje uJesu awumfuni, Jesu umlungu, Jesu ukuthi umbinga wonke amagama ongambeka ngawo, kodwa thina simaze umlungu, sazi ukuthi uJesu simkhonza it's a spirit. Umoya esimkhonzayo uJesu. Yes, Jesus. UNkulunkulu olalele abaseyezwa. Asimazi loshiwa ngabantu. Asimazi loshiwa okhokho omkhulu. Asimazi lowo sazi uJesu. Hallelujah. Oh Jesus. Ukuthi wambatha isimo senyama. Waba umuntu. Hey my God. Wathi esuke kuba umuntu. Wanyuka wayezulwini wayohlala esihlalweni sobukhosi, wathi njengoba ningibona ngihamba, even ukubuya kwami kuyokuba njalo. Oh Jesus. Mina ngathi uJesu uyabuya manje, ungayibona izinto ezenzeka ukuthi abantu basasekelwe yibandla likaJesu, mele ukuwasuka ibandla. Maye komhlaba. Oh Jesus. Ngisiyabona nje yonke into iyenzeka emhlabeni. Uyajola khona khona lapha ibhile enkonzweni. It's a grace kumusa siyavumela. Kodwa isikhathi somusa siyophela. Oh Nkosi Jesu. Ngiyabathola bekhankasa ngendlela bekhankasa nezinsuku bathola ngendlela babandleni. Abamsaba uNkulunkulu ngendlela eyisimanga. Sake safika kwelinye ibandla siyothandaza kulo. Iy'nsizwa zakhona zithatha amaphulo zabo ney'nqeni. Kuzime kusakhuphuke ngoba sebekhonza uJesu nge-fashionity. Oh my God. Sikhuluma kuso isizwe sakulezi nsuku esimhlubuka uNkulunkulu isemasontweni okugabhadiya. Hey my God. Hallelujah. Banenkani even abakhona kulezi nsuku banenkani. Even abaholi babo banenkani. My God. Bakhuluma ngokuphenduka. Noma ngesidlo senkosi uthi hayibo sesadliwa kanje. Bathi hayi bosokumuntu uyasidla. Like it's a fashion. Khona uNkulunkulu sekuba ifashion kini. Oh Jesu. Kuyimanje thina khona abaholi bahleli ngaphandle. Babavimbile abantu ukuthi ningayi ententeni. Khona bazoza iqiniso likaNkulunkulu. Oh my God. Isincwadi ezinhle zavulwa. Lencwadi yavulwa. Cela siphindele mntana sekhaya. Ubuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba, akutholelwanga indawo. Yes. Ngabona abafileyo abakhulu nabancane. Number 11 siqale phezulu. Ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe. Ngase ngibona isihlalo sobukhosi esimhlophe. No nohlezi kuso. Nohlezi kuso. Ubuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba. Ubuso bakhe bangabhekeki. Wathi uJohane uma ebhekwa wathi akabhekeki. Oh, my God. Ngabheke ngawo. Hey Jesus. Ngoba wayengabhekeki yena. Okay. Akutholelwanga ndawo. Akutholelanga indawo. Ngabona abafileyo abakhulu nabancane. Nabafileyo abashayiswa zimoto abafela emgaqweni. Idumbu zabo zangatholakala. Oh Jesus. Nalabo kuthiwa bayakhonza, bayakhonzwa kulezi nsuku. Basazovuka babe phambi kwesihlalo sobukhosi. Oh Jesus. Yes. Bemi phambi kwesihlalo sobukhosi. Yes. Izincwadi zavulwa. Izincwadi zavulwa. Nenye incwadi yavulwa. Nenye incwadi yavulwa. Ngeyokuphila. Eyokuphila. Oh Jesus. Basazovuka babe phambi kwesihlalo sobukhosi. Ukuthi sorry kusho lokho umuntu omkhonzayo usazovuka abe phambi kwesihlalo azilande. Oh Jesus. Akwenzile esesemhlabeni. My God. Webantu bakule ndawo sorry bakunomuntu enimkhonzayo. Endabeni yakule ngiyocela into eyithile. Usazovuka. Hey Jesu. Azilande. Ayilande. Uma uphila emhlabeni kunencwadi oyilobayo. Uma silala namhlanje sivuka ekuseni kunencwadi ozoyiloba. Oh Jesus. Ukukhuluma kwakho uyalotshwa. Oh Jesus. Ukulala kwakho nomuntu wesilisa ungashadile. Hayi ukuthi abazulu singakakubona singabazali kodwa uNkulunkulu uyabona. Oh Jesu. Hallelujah. Impilo ayiphilayo iyalotshwa incwadi ozoyifunda mnikazi wayo. Oh Jesus. Ozokuma phambi kwesihlalo sobukhosi. Lithi iBhayibheli abanye bahluleka ngisho ukuzilandulela. Bathi inkosi ayinaka ngisho sasuyekela nje bhala Jesu. Oh Mina Jesus. bengekho right. Ulele kahle. Mina ngiphila kodwa mina bangiphila. Ingekho right. Ayi. Kusazofika insuku la khona abantu bayomfuna uJesu bangasayikumthola. Kwamanje usamenyezela entendeni bayashalazela. Ngathi abezwa lutho kanti uJesu ufikile endaweni. Oh Jesu. Uthi uNkulunkulu ekhuluma Moses, Moses ngizwile futhi ngibonile ukukhala abantwana bakaIsrayeli. Ngakho ngehlile ukuba ngibaphule. Hallelujah. Oh Jesus. Wonke umuntu usazoma phambi kwesihlalo sobukhosi. And the test yabazalwane iwesi ukudlula abantu abangakholwa. Ngoba okwabazalwane basazohlola phakathi komlilo ukuthi uhambe kanjani noJesu. Ubume kanjani noJesu. Kwabantu abangakholwa kungcono kodwa kubazalwane. Osekwana phithwa phinde wabaleka. Wesi kulesi balapho ngaphathi abathwele kulesi nsuku abathwalela abantu. Oh Jesus. Hlaze ngeke sibathele abantu. Ufuna ukuba nesiqubu sebandla. Ngifuna ukuhlula uzibani ngoba uzibani unebandla. Hayibo sekuba ifashion sekuba ngabathini manje. Hey Nkosi Jesu. Hallelujah. Siphila kwi-generation embi kabi. Uqala ibandla ngathi the fashion. Ajabulisa uma isithombe sakhe lapha esikhulu esiphezulu. Ukutshela abantu ukuthi ibandla elithile ngathi it's a fashion. Udlula kwamakhelwane ibandla. Udlula kwamakhelwane ibandla. Oh, Jesus. Kunesikhathi ubaba uzibani laphaya it's a fashion. Ama-tech shop asemaningi namabandla asemaningi. Ha, saze savulele. Asazi sibambiphi siyeke yiphi. Sisekuleli sonto elifundisa hayi usangapha uyabheda lo dlula la. Madonsiswana. Awu senzeni bo. Siphila isikhathi lesibi kabi. Isikhathi lesi sibi kabi siphila kuwo. Abona ukuthi bayetendile lafika beleta nje. Abacela ngipha amanamba akho mfundisi. Uyincecele ngipha amandla. Abantu abahlabela ngicela benapha. Afuna ukubadonsela ebandleni lakho. It's a fashion because uNkulunkulu uyasiyinsuku. Fashion. Ngathi it's a style nje, it's a style. Kanti ngemiphefumulo le. Imiphefumulo yabantu le. Azophinde futhi uyilande ngayo le miphefumulo. Owayikhiphayo. Oh kodwa Jesu. Lithi iBhayibheli incwadi isavulwa. Le incwadi yavulwa. Eyabafileyo basazohlulela. Yes. Kanye nabaphilayo. Abaphilayo. Basazozilanda uNkulunkulu. Ngike ngakhuluma ey'nsukwini ngathi isihogo langa nalanga siyavulwa. Nanga nalanga siya ngoba kunabantu abafume bengakazange bazane noJesu. Oh Jesu. Kunabantu namhlanje sithi bashumayela abamfuni. Kungcono lesikhupha bayibheke phezulu phansi kwezizindlu. Ngendlela abantu abangamthembi ngayo uNkulunkulu bancamele igroup kunokuthemba uNkulunkulu. Azashona umuntu likuthiwa hamba kubaba usibani. Afike lapha abafika anikeze igroup. Le group ayisase sagcwala phansi kombhede igroup. Kuthiwa gogo phuza Yesu. Mama phuza Yesu. Agcina athintile ubaba usibani umnike iphi umuntu. Umuphi uthi ngiqala lapho ukuthi agcine ngawo. Ngoba bathemba igroup nokuthemba uNkulunkulu. Bathi leyo mbizo iphethe ishiye. Mangashiya imbizo ungabona abantu laba ngoba iphumelela. Uthatha uJesu. Hallelujah. Oh Jesus, hallelujah. Jesu umnyango wempumelelo. Kwangathi kumemezele kulabo abafuna umsebenzi abehle benyuka ey'tradini abehle benyuka ey'ndaweni befuna umsebenzi. UJesu umsebenzi. Oh hallelujah. Singake ingqondo leti ingene engqondweni yabantu abasha ukuthi umsebenzi awutholi ngaphandle kaJesu. Zoyihamba inyanga uze ukhatha uzogcina usuthatha abangani bakho. Zogcina sekubana lodwa bulalana ngenxa yokuthi uzofuna umsebenzi. Awuthola umsebenzi unomona. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Uyabuza umuntu wasehlane. Uye noma kuthiwa udlule kusiphi izinto umuntu wasehlane. Hayibo wayifundisa lento mama. Hey Jesu. Ngase i-understand ukuthi umuntu wasehlane. Oh Jesus. Hallelujah! Amen. Oh Jesus. Hallelujah. Yazi ngike ngayibuza ukuthi khona umuntu wasehlane umuntu onjani loyo? Umuntu njani? Kuthiwa umuntu wesonto. Ah Jesu. Ayo noma sonto cha. Nayi message ezoyidlulisa namhlanje ubusuku. Imessage ethi uma ungamfuni uJesu uyispend to eternity. Oh Jesus. Baningi abafundisi bashumayela ivangeli futhi ehlukile. Kodwa izoveza ukuthi uma ungamfuni uJesu uyispend eternity. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Uma uthi uJesu awumfuni yokuchitha phela naphakathi yakho. Uma sikathi siyaphuma sesihlukane senkonzweni njengoba senkonzweni uma siphuma uhlukana inyama yakho nomphefumulo wakho uyospend your eternity. Kuyaqoqwa manje kuyahanjwa. Sunday mgqibelo kuyangcwatshwa. Kubuhlungu ukuhamba komuntu ongena Jesu. Ngoba kufika amadimoni afike nekhulu iketango. Bobuza kulabantu abafake kuthiwa yina ama-necklace. Bafaka ama-necklace. Abazi befaka ama-necklace balungisela uqobo lwakho uSathane. Oh Jesus. Babusele leketango uSathane eboshwe ngayo. Ababebhoti uma umuntu efela naJesu inkinga. Ngoba vele fika igidigidi zama-devil worship zifike zimthathe. Oh Jesus. Zimphonse emgodini ongenala. Wow. Oh Jesu. Kufa umuntu ongazanga noJesu. Kanti ukufa komuntu owazane noJesu uthi noma elala sithi thina ulele ngoba kufe ikholwa umuntu ebazana noJesu. Kodwa le nkuzilwane ezingazangana ngaloJesu zithi bezifa zife ithuka inhlamba. I remember nje omunye umuntu osesibhedlela sithi somthandazela sengasekho sabona ngeyibungu iphume emlonyeni wakhe. Awu Jesu. Wafa engezananga noJesu. Unenhlanhla mokwazi ukungena phakathi kwetende elinoJesu, umkhumbi noJesu. Ngoba kulezi nsuku miningi imikhubi kodwa kayifani. Oh Jesus. NangoJesu ubusuku. Sizophakama sonke simile.